Lapha kusesigodlweni emakhosini noma endumbeni lapho kukhulunywa khona nabaphansi. uThabiso Siswana kufanele azise abantu abadala ngokuthi kukhona abantu abasesigodlweni. Konke kuvunyiwe wasechaza ngodaba lwakhe lwaqala esesemncane. Ubizo lwami kubungoma nento zamadlozi kuqale ngisaseyingane ngizothi mhlambe kwa age 2-3. Uma abaphansi becela ubenzele umsebenzi wabo kufanele uvume. Ngaqala ukuphupha ke okwami kumele ukubhekane nami ukuthi okay ubani ozongithwasisa. Qala ngaphupha ngabona ukuthi imbuzi yami yobe njani. Ngaphupha ngabona ukuthi emsamo kuyobekwani nokuthi bokukuphi. Usiswana naye kubo abantu abadala baqoke yena. Waqala ukuthwasa ngo2012 waphothula ngonyaka owalandela. Uphethwe abantu abadala abathathu ohlangothini lukamama wakhe. Usiswana waziwa ngogogo Mavis uma engenzi umsebenzi wedlozi. Unokuyihambela ke imicimbi amenywe kuyo. Lapha ukhuluma nabaphansi. We are calling the ancestors closer. Kunesizathu ke ukugida. It's called ukugida siyagaya. We are stamping on whatever illness, whatever sickness, whatever noise, whatever distraught, whatever that's happening. Ubungaza isipho esingajwayelekile esilokhu siletha izipho kepha ke kugogo Mavis kukhona okuhlukile. Uyisangoma futhi uyikholwa. Isipho esinganambitheki kwabanye. Imibono ke yehlukene emgwaqeni. God doesn't work with traditions. God doesn't work with muti. But we're living in that age so yeah. Inhlangano yabelaphi bendabuko inombono ohlukile. Umlaphi wendabuko nekholwa umuntu munye. Ingakho ukuthi uba kanjani umprofeti uphinde futhi ube inyanga. Ngithi mina ziyashada ziba nyamanya nebabhambo linye umprofeti nenyanga ngoba umsebenzi oniwenzayo owokuphilisa abantu. Kuyakwazeka ukuthi uthole isangoma esingumKrestu. Ngoba uma sibheka ukuthi ubuKrestu bafika kanjani eNingizimu Afrika noma eAfrika jikelele basifica vele singabantu sinenkolo zethu sinamadlozi ethu ukuyiwona adlulisa imithandazo yethu kumveli inqangi. Ngiyacela kini ukukhonza idlozi nenkolo ithuluzi elinamandla lokwelapha.